No, ngiyabonga kakhulu kudadewethu usisi uJacinta okuyena umholi weMarch and March legal team yethu siyabonga kakhulu ngiyabingelela kuyona ngiyabingelela kunina nonke sanibonani bafethu obami ufishane kakhulu ukuzodlulisa nje amazwi okubonga bengazi ukuthi kanti ngempela umuntu uthandwa azezothandwa ngisho la ePietermaritzburg bengakulindele lokho bengithi nje ngenzelana nami enkantolo kanye neteam yami okuyiyona elimele kodwa bafethu ngifisa nje ukubonga kakhulu isupport enisinikeza yona futhi ngifisa ukuniqinisekisa nami ukusho ukuthi njengomuntu owumlandeli weMarch and March ngasonke isikhathi lapho okuzobe kukhona iMarch and March nami futhi ngizobe ngikhona futhi ngifisa ukusho ukuthi bafowethu ngisamile ekutheni bonke abantu abangenawo amaphepha abakulelizwe abahambi ngabe bengasidetha ezinkantolo kodwa ngeke sizishintshe futhi sinesiqinisekiso sokuthi lokhu esikwenzayo ekugcineni kuyogcina thina siyabonga kakhulu sisiJacinta siyabonga nje nawe ukuthi njengomuntu wesifazane ume ezweni ngoba lento yeMarch and March sibone thina after usisi uJacinta eyisungulile sabona ukuthi wenza into enhle siyamsupporta sazoqhubeka futhi nokuthi simsupporte noma sezikhona izinto esizibona ukuthi zingama divisions ezikhona kodwa mina njengomduduzwa kaMyeza ngimile emva kadadewethu usisiJacinta ngiyamsupporta kuze kube sekugcineni lapho yaza ngingizingandi ngibe mude namhlanje ngokulesini bawethu fana wesibhizi and ngikuningi umsebenzi osasayena and ukhisa njengoba ngime lana nje ngime esikhathini ebesinzima kakhulu abantu bethi usedlulile umhla 30 June kwaphela ngemanje kanti abazi sisihlezi sine plan B into enginganithembisa yona ukuthi bathi bahambile bayodayisa ngani if there's one thing enginganithembisa yona ukube nganifuna ukudayisa ngani ngabe ngajoin i-political party namhlanje lokho bakuzosihlukanisa ngamaqembu ezepolitiki bazohlukanisa futhi imission esiphekwayo la but njengoba simila simene mayor ye-IFP khona abanye belapha be-MK khona abanye abasupport ezinye inhlangano engazazo Operation Dudula nayo i-political party nayo ikhona but ngiyantshela ukuthi ngoba simi phezu kwemission eyodwa ukuthi sikhathele abantu bokufika beyicaphunela la ezweni lethu inkolo ibona imisebenzi ibona ikole ibona ebhedlela ibona yonke indawo ibona manje ngisho uyi-IFP uyini Operation Dudula uyi-MK uyi-PA uyini sihlangene ngemission eyodwa kodwa so mangithi mina kukhona abelungu ekuthiwa i-AfriForum abahleli ne-research bahleli nama-tools angahamba yogada lapha ebhoda niyayizwa into ngisho abangakwazi ukuthi le nkinga isikhuluma ngayo isolveke lokho akubona bedayisa ngomhlaba angiyanga mina ukukhuluma ngomhlaba laphana angiyanga ukukhuluma ngapartheid angiyanga ukukhuluma ukuthi abantu abamnyama qhubekani ba-oppress ngoba nakho nina nabelungu angiyanga mina lapha ukuyongcethezela abelungu mina ngakhula nabo angasana mina ngizothi ngifunda nabelungu ngoba ngiyabona ukuthi abantu balokhu benisabisa ngabelungu la ngifunda nabo mina abelungu
ngafika esikoleni yayingaculwa ingoma yesonto yesiZulu noma yesuthu noma yesipedi. I was the first one ukuthi we principal asicule phela ingoma zabezezulu zethu zenkolo nathi esikoleni sethu. Ngeke ngiqala ukusala ukusaba umlungu mina manje. Manje ngeke ngingahlali nomlungu bezosinika isolution yalento esiyifunayo. Noma bangathina abanye. Ngoba at the end of the day, yabo ama political parties enu amanye ngimtshele. Bayazi ukuthi niyabasaba belungu. Bayazi ukuthi nisana leyo fear ye-apartheid. Manje every time akhona isolution eqhamuka nomlungu batshela ukuthi at the end of the day umlungu. Uzosicindezela besho beqhamuka manje. Asiyele thina lapha yini ukuyokhuluma ngokuthi abelungu baqhubeka sicindezela into yokugcina leso yenza. Yebo. Siyokhuluma ngokuthi lezi zinto eninazo amathuluzi eninawo ukuthi nivikele lelizwe lethu. Siyabafuna nathi kwabantu abamnyama. Yes. Siyafuna nathi ukuvikeleka emphakathini yethu. If nginganitshela one thing, laba bantu ba organized. Yeah. Organized into ongazi uyibone. And when it comes to protecting themselves, bazosiprotect. Manje thina sihlale sihlukaniswa ngokuthi wena usupporta lenhlangano, wena usupporta lenhlangano, therefore asikwazi ukuhlangana siyi-protect thina. Sizohlangana-ke inhlangano ehlukahlukene siyi-protect. And njengabantu abamnyama sikhathele ukuthi uyaphuma laphandle yonke into eyibonayo abafana babantu abamnyama bangamaphara. If labo sopolitiki benu laba bathi balekani kubelungu benithanda kangaka why bengakwazi ukuvimba pho lento leyo nto? Yini bona bayenzayo ngala maphara agcwele la emgwaqeni? Ikhona into abayenzayo. Kuyajabulisa yini ukuthi uthi ubuka umphakathi ubona yonke into igugile, imigwaqo igugile. Phansi abantu bangena bafike bayichamele noma kanjani benze noma yini. Awukho umthetho kulelizwe. Awukho umthetho. Awufuna ukungena uyangena, ufuna ukuphuma uyaphuma, ufuna uma laphayana memeze abenqunu uyakwenza lokho. So ngiyanicela ukuthi nenze into eyodwa ningithembe. Ukudayisa yabo ube ngifuna ukudayisa mina, trust and believe me, ngaba ngiqalanga waqala lento. Angiqalela ukuthi ngifuna ukuzodayisa the very same thing engifuna ukuyilungisa nami ebihlupha umphefumulo wami. Binganginiki ngisho ukulala ebusuku. If ngidayisa nina ngidayisa mina self. Ngidayisa ikusasa ley'ngane zami leli engihlale ngikhala ngalo. Into yokugcina engizoyenza leyo engangithembisa bona. Kwesinye isikhathi nami angazi ukuthi kwesinye isikhathi into engizenzayo zizowaletha yini ama-results layo engiwafunayo. Kodwa the only thing I know ukuthi kumele siqhubeke sizame. Yebo. So njengoba siqala imatch ngangingazi nami ukuthi uyofika izifike naseMaritzburg, izifike naseLimpopo. eLimpopo kunenkunzi malanga yematch namhlanje ematch manje. Siyabonga. Into yaqala lapha ya edrobheni yaqala ku-social media sisikhulumela sithi sizoyenza. Kodwa namhlanje isingaka. Yes. Ngizocela ukuthi ningagive up ngento esenza la. Mhla 30 usudlulile kodwa lento esenzayo ayikakapheli. Sizowenza. Asiyekile. Silokhu sicela nje uhulumeni usinike ama-solutions ngoba at the end of the day asifuni nani ukuthi kugcine kuthiwa nine-xenophobia senihambe nashisa abantu nababulala kanjani ngoba iyona into abayijahile leyo. The minute nisho nenza leyo nto iyona kanye leyo abayifunayo. Kodwa sona i-strategy sokudila nabo sikhona. Ekufanele nikwazi nje lokho ukuthi izwe lethu mina nje manisahamba emgwaqeni niyimashela niklema nikakhumbuza ukuthi afanele bebe la nenza omkhulu umsebenzi. Njengamanje akazi thina abantu bokufika basihloniphe bayaqala manje. Ukuthi bebesibona babaleke bayaqala ngqa. Otherwise bebehlezi besidelela besigibela emakhanda. So for the first time sesiregainile isithunzi sethu. Next sizoregaina lokho ngokwethu, itolo zethu, ikole zethu, amabhedlela zethu, umhlaba wethu, konke sizoreclaim. Kodwa nje imatch niqhubeke nithembe ningapheli amandla. Amandla awethu, mayibuye South Africa, mayibuye South Africa, mayibuye South Africa, amen.
sebezokhala lapha abathi siyakhankasa ngithi bahlale besezayo imaje ngathi yakhankasa Usicela uthumo operation Dudula match uyibona ngothumo Amanda. Viva Operation Dudula, viva. Viva match, viva. Ngokukhulu ukuyithoba ngiyathanda ukubingelela umndeni wakaZuma, ngibingelela imeya yethu esiyithandayo, ngibingelele nomphakathi wonke. No, njengoba seshilo uma ngijesisa sonke sila ukuzosupporta imatch and also ukuzosupporta imeya yethu, and besifisa ukuthi imeya yethu umsebenzi owenzayo iwenze ingakhathali, and futhi yazi ukuthi ine-support sikubingelele nje ngicela usichazele ukuthi usuku lanamhlanje lube njani luthina ngoba sesingenile ngaphakathi kwakhishwa isinqumo esingasifisa nathi sisazi ezombukeli webhekizizwe media. Usichazele nje usazise na ukuthi khamba kanjani. No, mhlambe umuntu angakusho ukuthi enelolu daba kunelegal team okuyona ehendishayo nengiceleleke khona ukuthi kule matter ethinta iLukhuza icourt ngingaphawuli ngalo kuphawule i-team le yakalegal, kodwa engingakusho nje bafowethu ukuthi umuntu ubelana enkantolo ubonga nje isupport ayinikezwe lana endaweni yaseLukhuza yaseMaritzburg. Udaba ke luhlehlile alukho usuku esinikezwe lona, kodwa siyacabanga ukuthi mhlambe kuyoze kube iLukhuza next year ukuthi lukwazi ukuthi lulokhuza luzolalelwa, kodwa nje ngicela ukuthi sikuhloniphe ukuthi njengoba lungaphansi kwe-team iLukhuza legal team kube uyona ezokwazi ikwazi ukuthi iphendule ngalo. Sesibuza nje ukuthi ngabe i-stand sakho samile usazinzile egabeni lokuthi mabahambe? Ngisamile kulokho ukuthi bonke abangenawo ama documents abahleli kulelizwe lethu cha hayi abahambe Nkosi yami, ukuze nathi sizokwazi ukuthi silungisele kahle iLukhuza izwe lethu. Lokhu sikusho ngenxa yokuthi labantu badinga amaLukhuza ama resources, nathi njengomkhandlu sigcina singakwazi ukuthi si-allocate ama resources kubantu esingakwazi ukuthi singababala, ngoba uma belana illegal labantu basebenzisa ugesi wethu, basebenzisa amanzi ethu, basebenzisa wonke ama resources. Ngakho ke nathi sigcina singakwazi ukuthi masi-allocate ama resources siwa-allocatela abantu abangakanani, ngoba kunabantu abangama thousands eLukhuza esingabanzi. So yilokho ke sisamile ekuthenini bonke abantu abangenawo ama documents abakuleli abahambe baphindele emazweni abo. Sesivala nje sesibuza kokugcina ukuthi ngabe ungaqinisekisa na ukuthi abantu abakuvulela icala ngabe yibo labantu bakufika abangekho documented noma cha, noma awunalo ulwazi? Makuza awunalo ungasichazela kodwa ukuthi awusiqinisekise because nathi somlaleli noma sombukeli sokhululeka ukuthi ngempela labantu laba yibo abakuvulela icala. Ngicela udaba olufana nalolo ukuthi ilegal team yami kube yiyona elendishayo, kodwa mhlambe mangabe ubukhona ngaphakathi enkantolo kuningi obungafika ukuze, ngoba kuthinta even abantu abangekho ngisho la eKwaZulu Natal abale koLukhuza ko Cape Town, kodwa ke ngicela ukuthi kube ilegal team yami obiyona ephendula ngalo lo daba. Bethi siyabonga kakhulu ube nosokolo. Mbukeli bekuyena ke imeya yethu ikhuluma la isho ukuthi nazi isimo esenzakalayo lapha, uthi okunye ngeza kwazi ukuphawula due to ama legal teams enzakalayo. Kebe sikwazile nokuthola iNdlovukazi yena the leader of imatch khona la ezosichazela ngalo lolu suku la namhlanje ukuthi usuku la namhlanje lama kanjani. Sikubingelele meme njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami Sibusiso Mazibuko webhekizizwe media. Cela uchazele nje usuku la namhlanje ukuthi lihamba kanjani nje.
Well, namhlanje besize la enkantolo ngoba umeya uSobholenyoni walapha eScourt ubelethwe abantu bokufika lana ngokuthi bathi abafuna vale itolo zabo. So size la sizozwa ukuthi icala lihamba kanjani, and of course njengomphakathi fanele sihlezi izwi lethu lizwakalisa ukuthi indaba yabantu bokufika sikhathele yona ngoba the only reason why lento yenzeka kangaka ingoba kube khona nalento ekuthiwa ama-refugees bavulela ithuba lokuthi akwazi ukuzohlala la. Mayehlala la abona imithetho yethi week aseyadimanda ukuthi lo afuna nawo amathuba ukuthi adayise a-trade.